Sanibonani guys, igama uNqobeleni Busela Mazibelane, eyithonga ngomhla ka-14 January. Hayi-ke guys, uMakhomalo uvukile-ke manje esibhedlela. Lezi ndaba-ke yifike noSanele ephuma ukuyombheka. Hhayi, umndeni wonke wakomakwaza ube nokujabula, kodwa-ke njengoba nje uNtanzi esesejele, wonke umuntu besayibuza eyiphendula ukuthi ngabe isigwebo sakhe sesizothini njengoba nje uMakhomalo esephapheme. Ushilo-ke uSanele ukuthi hhayi, isigwebo sakhe kungenzeka kuthiwa siyahoxiswa ngoba phela manje akasesiyona indoda ebulale uMakhomalo, kodwa indoda-ke manje-ke ezame ukubulala uMakhomalo, kusho kona ukuthi angeke asanikezwa isigwebo esiqinile. Ushilo kodwa ukuthi-ke iyona-ke into ayifunayo leyo uSanele, ukuze phela akwazi ukuthi ayomzingela kahle, aqede ngaye, enze into ekade kwakumele ngabe wayenza. Ukusho lokho nobuso bakhe bu-serious, kubonakala nje ukuthi uma ngathi kuthiwa uthola ithuba angaqeda ngoNtanzi ngisho nanamhlanje. Ngapha-ke koNtanzi-ke ayi nakhona uzama sengathi isihlalo sobukhosi sakhona siyamhlula ngempela. Bese ngelwa amanzi emadolweni esho ukuthi yena akafani noNtanzi, akaboni ukuthi angakwazi ukuyenza le nto le. Naye-ke ushabalala-ke njengoba engavumanga ukumsiza, kumane kwenza izinto zaba worse. Kodwa-ke uphinda umtshele kahle ukuthi yeyi wena ukhuliswe amadoda a-strong kabi, ungangitsheli ukuthi usushawa uvalo manje. Phela mina angifani nobaba, futhi mina angifani nje nobaba omncane uMduduzi. Wathi lalela la wena, strong kabi wena, unenkani wena, sebenzisa le nkani yakho hlezi ungibonisa yona, uzokwazi ukuyenza le nto. Ha, nangampela-ke guys, uzama kwamane kwavuka ibhubesikazi lingaphakathi enhlizweni yakhe, wathi akubize iforamu ize laphaya koNtanzi njengamanje. Nangampela-ke uphinde mane wahlaba ucingo, wabiza wonke amadoda-ke lawa eforamu, afika-ke khona koNtanzi. Afika nje la madoda guys, ayi awaneme neze phela, ngoba akumnandi ukubizwa umuntu wesifazane emhlanganweni uyitshela ukuthi umnumzane wekhaya. Guys, akupheli-ke lapho. Babe nje ukufika besaloke bekhononda, becomplain-a, besho ukuthi hey, bona nje thina futhi ngabe sihlele emakwethu, siphumulile, siqaphothekile, yini vele sibizelani la? Waqhamuka uZama egqoke ingubo e-red. Ha, bacasuka kakhulu, bathi hayi bo, sibizwa intombazane nokwenza kwenzakalani lana. Hhayi, nangampela-ke guys, uZama washo ukuthi hhayi, ngize la nginibize ngoba nakho phela ngifuna ukuthi senze iplani ukuthi sizomkhipha kanjani ubaba ejele. Wamane wathi nje lo bhuti lo obaphethe kwiforamu, hey, ayikho into esingayikhuluma nawe wena muntu wesifazane, yini esingayikhuluma nomuntu wesifazane vele? Wathi uphinda ukhuluma kanjalo ngoba nakhe ngekho umpangazitha. Ukuba umpangazitha ulanga bawusho nanokuthi lo umuntu wesifazane noma ingane. Wathi hey, akekho, nawe uyasho nje, futhi wena yini uzokhuluma ukhulumela uZama, nawe umdlwane kasawena. Ungakukhohlwa phela ukuthi akasekho nalo Mduduzi benimthembile la. Kubonakala nje guys ukuthi amadoda lawa eforamu ahlaza, ayabona manje ukuthi uphinda benoZama, hhayi cha, bayayifanela nje njengomuzi ongenawo uthayela, irufu nje like ayikho, kungangena mvula kungene kwasani nje, abanaso isivikelo esiqinile. Guys, kuthe kusuka lapho-ke wathi uphinda ukhuluma noba kanjalo, ukhuluma noba kanjalo, wabedonsa isibhamu. Kubonakala nje ukuthi hhayi naye uZama bandla ukuyithusela, hhayi ngoba nakho kukhona i-action afuna ukwenza. Amadoda omkhandlu guys, amane athi hey, asambeni, ayikho lento. Wonke aqoqana asukuma mkanyekanye. Wathi uZama, hlalani phansi, ngithe ngifuna siqhamuke necebo lokukhipha ubaba ejele. Amadoda guys angafuni ukulalela, asukuma nje ahamba. uZama-ke njengoba kade eshilo uphinda ukuthi unenkani and kumele ayisebenzise leyo nkani yakho ukuze la madoda lawa ezwe ngayo. Omane nje waphuca uphinda isibhamu, wangafuni ukuloku esabisa ekhuluma, wamane wahlaba enyameni endodeni eyodwa. Wonke amadoda guys akhothama same time, ambiza ngonkosazane guys uZama. Athi hawu nkosazane, hawu nkosazane, sesizohlala phansi. Uthini nkosazane, yini le ufuna siyenze? Wathi ngithe hlalani phansi, siyakhuluma manje. Khuluma-ke wena, lithini lakho icebo? Sizomkhipha kanjani ubaba ejele? Wathi ngizokhuluma, kukhona uSibongile. Wathi ubani uSibongile? Wathi uSibongile nje uyimeya. Uzosiza uSibongile, ngiyacela nkosazane. Hayibo guys, uZama wayikhombisa ngempela ukuthi-ke uzalwa ubani yena, uzalwa umpangazitha uNtanzi, indoda engahlihleli emumva eno-forward kuphela.
Hhayi-ke wonke amadoda agcine esemincele eselalela umthetho wakhe-ke, and I'm sure uNtanzi uzoyiqhenya ngaye ebona ukuthi ngampela indodakazi yakhe imfunze encime shi ihamba ey'nyathelweni zakhe-ke manje ayidlali ney'ngane. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mpasela Mazwibela, eyithonga ngomhla ka-14 January. Hhayi-ke guys, uMakhomalo uvukile-ke manje esibhedlela. Lezi ndaba-ke yifike noSanele ephuma ukuyomubheka. Hhayi, umndeni wonke wakomakwaza ube nokujabula, kodwa-ke njengoba nje uNtanzi esesejele, wonke umuntu besayibuza ey'phendula ukuthi ngabe isigwebo